Amasimba lento eniyenzayo nina zinsha. UZulu evele eguqe phansi ngamadolo ehlaselwe ubuwiki be leadership yakhe. Njengoba uZulu kumanje nje eholwa ubuholi obuntekenteke obuweak. Niyangena nani zinkonkoni msunyonyoko nizo nizo nizokwenza isizwe sibe weak ngalobutabane benu ngalobunkonkoni benu. Niyangena manjena nizolokotha nizothinta amagugu esizwe, nizothinta izembatho zesizwe, nizozi abuser, nizo nizokorobha ngazo, nizodlala ngemvunulo yesizwe, nizokwenza amanyala, nizokwenza amasimba ngemvunulo yethu. Izitabane ziyagcwala kule nto ethi omoya nensindiso, zigcwele lezinja la because la zithola ukudliwa khona befundisi. Futhi bedansa kwabafazi lana, bafana banjani la? Eh, ubafika phithizela ematendeni la. Insizwa enoJesu enza nje. Umfana othwekayo. Ethi thwekiswa uJesu. Awudumisela umfundisi wakhe lokuthi buka buka ngipakishile. Wenza nje. Indoda elala nenye indoda, amanyala okugcina-ke lawo, nisibangela ububha ezweni, nisibangela iy'nkinga zokugcina. Nalo mgodoyo usomizi, nalo mgodoyo usomizi, yabo lo somizi, qoqa isizwe sakho uphume naso la eSouth Africa. Hey, ngiyaqala ngiyaqala ukubona ichunu lidinwe kangaka. Hey, wadinwa Ngizwe Mchunu, eh wadinwa uNgizwe. Uyabona ke le ngempela uNgizwe kusho ukuthi imcasule njengoba icasulwe wonke umuntu wakwaZulu. Eh lethinta eh izitabane eh yabo nemvunulo yakithi kwaZulu. Into eduna uNgizwe la uma ubuka ivideo kaMacingwana, uNgizwe udinwa ukuthi izitabane lezi beyishadana zisebenzisa imvunulo yakithi kwaZulu. Leyo nto ibonise ukuthi iwukubukela phansi izinto zakithi kwaZulu. Iwukubukela phansi ngempela into, nathi sonke siwuZulu iyanyanyisa, isidiniwe lento le. Hhayi ngoba kukhona ukucwasa, kodwa nje lento iyacika ukuthi bethathe imvunulo yakithi kwaZulu beyisebenzise ekwenzeni imikhuba yabo abayenzile. Lento ikhombisa nawukweyisa nje isilo, naweyisa nje uZulu wonkana ukuthi bangathatha imvunulo yakithi kwaZulu beyisebenzise ey'ntwenini zabo lezi abazenzayo, yabona. So nje lento ngempela uNgizwe siyam-understand ukuthi yini emcikile, njengoba nathi sonke kwaZulu lento siyeshwama sibuka ukuthi awu kodwa manyala mani la ukuthi imvunulo yakithi egqokwa amakhosi kwaZulu izogqokwa abantu abawubutabane abenza ubutabane, badlalela kwimvunulo yakithi kwaZulu, yabona nje. Ayi ngeke, iyacika lento.